Hello guys, welcome back to Chef the Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget to like this video. Don't forget to also comment if you have anything to say kuyona ke i-comment section la ngezansi. So ezinye ke bafethu ke zithi ke uzodwa abantu ke uko Paris noma ubonakale ke ko Paris ushare lapha ke isithombe noma izithombe ke la ku Instagram uyabonakala ukuthi ke no usathe ukuzikhipha kancane kodwa ke akabonakali yedwa okunezinsolo ke sokuthi ke engathi ke ube ihambela ke nebhubhudleyane ke elisalincanyana ke nokho noma lingavezwanga ke ubuso ngoba ke indlela abashuthe ngayo abamvezile ke lo mlisa ke ukuthiwa ke uBenton wakhe yabo kushuthi ke useyabafihla yabo wenzela kona noma uvikela ke isithunzi sabo noma ke ibona ke abazivikelayo qobo lwakhe ngeke sazi. Okay, kodwa ngeke ngakhulumela abantu abaningi but ke sengikhuluma ke ephuzwini ke noma ke ekuboneni kwami lesi sithombe ke salomlisa ke njengoba ke ebhekele shuthi ke akafuni ukuthi ke aziwe noma ke kwayena ke uzodwa abantu ke akafuni ukuthi ke aziwe yena lo mfowethu lo. So abantu ke abaningi babhaleke izinto ezihlukahlukene but abanye bayakulangazelela ukumbona, abanye ke bathi ke hey angabe ke uyena muphi ke noma umthole khona yini ngaphesheya ke ngeke sazi yabo. Kodwa ke bafethu asikho ke lapho kakhulu but ke asazi ngeke sesamphalalisela kakhulu, ngeke manje siloke sithi hawu halala ezinye izinto azidingi lokho but ke abambongisa bafethu abambongisayo because I think manje usekwi stage sokuthi ke ezinye izinto avele angaziveza inhlobo ezinye izinto kumele avele azenze ke private because manje i-age yakhe ayisahambiselani nezinto azenzayo yabo and upromoter ezinye zezinto ngempela kwesinye isikhathi ubona ukuthi ke ngazi usebenzele umphakathi. But anyways bafethu asidlulele odabeni ke olunye ke esiphathele lona la namhlanje oluthinta kakhulu ke lapha yana ke abafundi ababili bamantombazana bagcine ke belimazana ke kwesinye seyikole la kwaZulu Natal eBhulwa la khona ke abafundi egcine ke kulabafundi ke kuphuma ke isidumbu belwa nje impela ke ngendlela ke eyisimanga. Kodwa ke okuvelayo lapha ukuthi ke lesi sikole esaseBhulwa igama laso ke kuthiwa ke yini ke indaba kazibuzwa high school uyezwa nje negama lakhona kushuthi vele indaba ke azibuzwa khona ke zisholokele zona noma ke uzibonela wena mathupha ukuthi ke ziyenzeka lapha yana ke kushuthi ke kusona lesikole ke okwenzakalayo ukuthi labafundi ke babonakala belwa nothisha ke bayababuka nezingane ke lezo ke ekade zibukela zithi ke balwile nje bona impela ke kwaba ukuthi ke lo omunye ke ugcina ke eshaywa ke eshayeka etsheni ke lo umfundi ke embhanqa netshe ngalendlela ukuthi ke waze ke wopha ke ekhanda waseke ephuthunyisela ke esibhedlela ke la okuyikhona khona ke esibhedlela afike wawenelwa ke ikona ke ukufa. So abantu ke abaningi babe nazo ke indlela nabo zabo zokudila nayo lento, kodwa ke ukubukeka ukuthi ke sekuyinto ke evamsile vele ke ezikoleni mothatha ubheka noma ke kungekona ukulwa kwabafundi kodwa uye uthola ukuthi ke umfundi nje ubephethe isikhali mhlambe ke usiphathele uthisha noma ke usiphathele ke bonoza kwabo lapho yabo. Into ke esivamsile leyo khona manjalo futhi ke esikoleni kwesinye sezikole kade uPastor Mboro naye futhi engenile namagada akhe enza yona lento kade eyenza ukushuboxelemba nani uyabo ukuthi ke kushuthi ke izikole kahle sizithanda ukuthi ke zibe isizinda ngempela ke sezimo ke engaphephile ke ezifana nalo ke udlame okuyinto ke engabusisiwe nekuyinto ke ekusamele ibhekisiswe ngempela ukuthi ke iziphi izinto ezingenziwa ukuze ke kuvinjwe lolu dlame. So kusona ke lesi sikole ke into eyenzakalayo ke noma kuyona le ndawo abazali ke bayo yombili lemndeni ke ukukhomba ukuthi ke baye baxoxisana mayelana nalo lolu daba ngoba kufanelekile ukuthi ke kugcine kuzwakala ukuthi ke ngempela ke kubangwane kuze ke kuphume ke isidumbu ngalendlela ke ekwenzeke ngayo ke noma kungagcine kungatholakalanga ngoba ngisho nabafundi akade bebuzwa uma bebuzwa bathi nabo abazi uyabona. So into ke egcina seyenzeka ke abazali babehlangana bexoxa bebonisana ke ngoba phela ke akumele kugcine ke lolu dweshu ludlulela nakhona
ke emndenini. Iyona ke into kade beyikhuluma noma bayikhulumile leyo ukuthi ke cha lolu dlame ke esibona ke noma lempi kade ikhona phakathi kwezingane ayidluleli ke kithina ngoba asazi nokwazi ukuthi ke bezibangane noma ke kuma wayo lengane ke kubhlungu ngoba ke kukhomba nokuthi ke umama wayo ke angathi inekhanda lethe ukuphambana kancane. Uma kuukuthi ke bayafona ke abezindaba ke bethi bayamthinta ngaleso sikhathi akatholakali kwakutholakala ke ocingweni ukuze bekuzozwakala phela ukuthi ke isimo sakhe sesi kanjani. Kodwa ke ekuthenini ke kuxazululwe udaba ke lwayo ke imndeni ke ivumelane ngakho ukuthi ke bona angeke baxabane njengemndeni noma ke kubhlungu phela lokho kwenziwe izona ke izingane. Kodwa ke nayo le ayikakaboshwa ukuthi ke kushuthi ke isinqumo ngempela sawo umthetho kusazobhekwa ezinye zezinto ngoba kuthiwa kusazohlonzwa nesidumbu ukuthi ke isidumbu ngabe ke ngempela imbangela kube yini. Kodwa kusobala ngoba phela kungenzeka ukuthi ke ubuchopho mhlambe buchithekelwe igazi ngenkathi ke eshayeka umfundi la itshe leli lihlangana nekhanda enye yezinto ngempela egcine lezo zingaba umthelela ekulimaleni noma ke ekudluleni kwakhe lo mfundi ke emhlabeni. Igama njengalezi ke ziningi ziyenzeka endaweni ehlukahlukene especially ezikoleni. Kodwa ke bengifisa ukwazi noma ukuzwa kuwena lapho ke ubukele ke ekhaya ukuthi ke wena ucabanga ukuthi ke mhlambe iziphi indlela ke ezingasetshenziswa ukuze kube khona ke noma kube kukhulu ke ukuphepha kwabafundi ke nothisha ke ezikoleni. Ngale kwaloko bafowethu ngiyocela ukuthi ningakhohlwa ke ukusubscribe ni like futhi ke kuyona ke le video ke ngibonge kakhulu. Danko.